Sanibonani ngenzeka ukuthi nibikele omkhulu wasemakhosini indaba ngofakazi noyigeme ngemfungela sizochaza kakhulu la sizobambisa kakhulu abantu ngemimoyana nje ethize bakithi ethe ukuthi 1 2 3 1 2 3 4 laphana. Kodwa-ke la ngifuna ukuthi sichaze khona kakhulu ngemimoya yedlozi lezizwe, imimoya ethize ekhona. Angithi nje idlozi lezizwe nemimoya nje yonke. Kukhona abantu abanikezwe bona idlozi lezizwe natural. Uma unikezwe kodwa lona natural, uyaye unikezwe uthwase nje kahle uqede unedlozi lakho kahle uthi uma ngabe sowaphuma ngisho ukuphuma kwagobela bese kubuka ukuthi hhayi awusowuthathe manje sewushaye iy'nhlanga ey'thize likutshele lona ufake lapho udlozi lezizwe. Ingakho ngiyaye ngithi abantu kufuneka bayiqonde imimoya. Please do make sure ukuthi wena uyasubscribe wena obuka le video mkhulu wasemakhosini nofikayo noqalayo ukubuka. Ask the questions ngiyokuphendula la ngizokwazi ukuphendula khona ngingakwazi uzokuyeka. Nami it's a little bit information nje la. Bese siza la ukuyibuza ukuthi abantu abaningi if izinto nemimoya esuke ikhona yayisuke ingcole kanjani, ngoba ayikho into eya-create-wa uNkulunkulu iyayimbi, kodwa uNkulunkulu wa-create abantu baba ngokwemkhakha. Kukhona abantu abangakwazi ukuthi babe nesiphiwo sokusebenzisa amanzi. Ukhona omunye othola ukuthi njalo amandla akhe kufanele walande emanzini, hhayi ngoba naku mhlasimbe ethwele ngoba nakhu kunjani, kodwa nabathole ngoba bayakwazi ukuqonda imimoya yabanye laba abathwalisayo benza izinto ey'thize, bayakwazi ukuhamba benze futhi into ey'kanjalo. Yini le abasuke beyithwebula lapho, basuke beyolanda amandla kusuke kuwona vele wemvelo. La basuke beye emgedeni nabo basuke beyokwenza nabo basuke beyolanda amandla okusuke kuyizona zinto zemvelo, nabasuke beye entabeni. Nawe ngenkathi usuke uyonxa usungekho nawo zonke lokungcola usuke uvele uyonxusa le moya usuke uyiyona izinto zemvelo. Konke bakwethu kungokwemvelo kusuke kukuhle kuphela koniwa abantu. Kubalulekile ukuthi uqonde wazi imimoya. Namhlanje ibhedi kamkhulu wasemakhosini ishiya nje nalokhu ojulile nothandayo uzokwazi ukuthi athi ukuyibheka lento ayibone. Kwenziwa yini uyiphuphe usemgedeni, kwenziwa yini uyiphuphe usentabeni, kwenziwa yini uyiphuphe usemanzini, usesizibeni, usehlathini, usehlane. Izizwe zona ziyini kanti zakheka kanjani, iziphi esuke zizinhle, yini idlozi lezizwe. Idlozi lezizwe yonke lezi zinto zingena ngawo. Kukhona abatholayo-ke izizwe ngendlela yokuthi bakhafuliwe. Kukhona abathola izizwe ngokuthi bona kade umuntu uthola ukuthi umemeziwe inyanga ethize ngesigubhu, kulaba abamemeza igubhu wafika wagcwala amathwasa kanti ememeza ngento ethize. Bese uma ebona ukuthi hhayi lo muntu engathi akanalo idlozi langempela, bese evane kubona ukuthi kungcono akakufake lolu hlanga. Usuke uplain noma imimoya kusuke ingacacile kahle. That's why abanye uthola ukuthi sekugcina kuneminyanga uthola ukuthi ayisaqondakali kahle ukuthi zilihlobo luni. Siyanihlephula nje ey'ngane zakwethu. Yazi ukuthi noma bekuthiwa mhlasimbe kwakuthiwe ungacabi, kodwa kuyenzeka kushintshe ngoba suke sekusho lona idlozi lathi awukusebenzise ubambe ukuthi nokuthi. Abangoma abanye abaningi kuyenzeka umuntu uthwase nje kahle idlozi lakho yonke into clean, bese kuthola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bese kuthiwa hamba ushaya uhlanga lezizwe. Endaweni ethize noma ushawe umuntu othize noma uyalele noma ufuna umthole lowo muntu. Ungayibalekeli leyo nto ngoba uthola ukuthi umsebenzi uvaleke nje kancane. Delokhu uvaleka kanti uvalwa ukuthi le nto yalo muntu wayengenile vele ayikakulungi kahle. Ukhumbule phela noma kuthiwa usugeziwe wagezeka, ngathi usumgezile wagezeka iyakhumbula ukuthi nayo khona into enhle eyayivele eyisebenzise ehlanjululwayo futhi kwabaziyo ngayo. Sawuchaza nje kancane kancane nangazo izizwe lezi ziyadinga ukuthi uyekujule kakhulu, kodwa nayo le ndaba yedlozi lezizwe kufanele sithi uyidipha nje kakhulu. Ibhede kamkhulu wasemakhosini nje ngithi ake ngithi ukubambisisa nje lokhu kancane. Ngane zakuthi nibe ninambitha nibe nibhekisisa, bese-ke siyabona bese sihlamba nathi sidle inyama sishise Nkosi yami. Othandayo Nkosi yami ukuthi nje hawu nayo happy birthday mkhulu wasemakhosini, bayazi i-akhawunti yami namba banayo. Ongenayo Nkosi yami angabuza.